Yeah, chilling with the Zulu man. Igama ukhohlwa mfazi osiwayidelela indada abantu bayishiya umkhonto kwazamazulu njengamanje uthamele isiqephu sokuqala nqa sepodcast egama layo it's chilling with a Zulu man. Namhlanje e-studio ngijoyinwe uThabitha umfoka mngadi kanye noThandeka. Umbuzo abangisiza ukuthi ngiwuphendule namhlanje ukuthi yindaba amadoda engamfuni male-bestie. Masichaza male-bestie ke sichaza ke umuntu wesilisa ocisha be umngane omkhulu womuntu wesimame othandana naye. Anginibingelele nginamukele ngibonga kakhulu ngesikhathi senu ukuthi nibe nami namhlanje. Aqinisweni angim-understand umuntu ongathi connect to male-bestie. Into engekho kahle into efile ngeside lami ayikabi alaleli kodwa ngathini lento le iya kanje ngeke uze ungitshela ukuthi uzozwana nomuntu wesilisa lize nishare umbhede nithi nabangani yini le eniyenza ubusuku bonke embhedeni. Phela basho kanjalo ukuthi hayi mina ngingashare umbhede nomale-bestie wami singezani lutho. Azathi omunye ngiyakhumula ngibe nqunu phambi kwakhe. Basho kanjalo athi umuntu hayi mina ngikhumula ngisho ukukhumula phambi kwa-male-bestie. Indoda inemizwa, indoda nendoda ayikho indoda engenayo imizwa. Iyavuka imizwa egcineni kosuku. Yini le ngake niyenzayo? Yabo njengoba basho uThandeka ukuthi akwazi ukufika esigabeni sokuthi nize nibe sembhedeni owodwa and then kungenzakali lutho. Lo muntu niyathandana naye noma angeke ngisebenzise igama lokuthandana ngoba igama elijulile futhi elibucayi mhlawumbe kodwa kunobudlelwane thizeni nabo ongabona ukuthi nabangani futhi nje mangabe ungidinga ukubona lo muntu osimame lo ukuthi ngifana mangidinga. Yeah, exactly. Into ezayibe njalo futhi because ngeke ngisho ukuthi ngiyathandana mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi kuyenzeka vele ukuthi umuntu ugcine ukuthandana kodwa nje mawuzoshare umbhede nomuntu and then utshela ukuthi niyazwana naye khona uthithe zaphakathi kwenu mangabe uzoshare umbhede nomuntu osimame sivuke ekseni nje khona uthithe zaphakathi kwethu angeke ngisho ukuthi ubani khona isithithi kodwa khona uthithisayo angazi ukuthi ubani kodwa khona uthithisayo ngakwazi futhi ukuthi umgqakazo nenkukhu kube sendaweni eyodwa kuba khona khona odliwayo fanele kube inkukhu nomgqakazo khona kufanele dlo omunye yabo khona ingqole engavuthiwe khona hlaza khona la. Thabitha wake waba nomale-bestie noma unayo male-bestie? Ngaba nayo kodwa manje sengi-right. Okay. Sebadingi. Ngasikhathi yini enaniyenza izinto enanizana nje nomale-bestie? Sasihlala ndawonye nje hayi phela ukuthi sengiyamvakashela kubo nayo uyavakashela cha. Nihlala ndawonye amahle ndawonye nenzani mhlawumbe? Siyaxoxa nje. Izinto ezempilweni yami neyakhe. Kodwa kubheda mangabe yena esenemizwa ngami. Hayi. Okusho ukuthi ungalifakazela lapho ukaThandeka lokuthi egcinene umuntu osilisa unemizwa and ezovuka egcinene. Iyona into eyaxabanisa leyo. Nanikwazi ukuthi nikhulume ngezinto ezenzakalayo empilweni yakhe naye akhulume ngezinto ezenzakala empilweni yakho. Uma wengafika ngaleso sigaba leso ukuthi akhiphe lelo hlangothi lemizwa yakhe. Mawucabanga ngabe nisajwayelene? Ngabe sajwayelene ngoba sikhule ndawonye. Sikhule ndawonye kufana ukuthi nje ubhuti wami. Kodwa yena akazange akuthathe ngaleyo ndlela leyo. Yabo. Sasikhuluma nje yonke yakhe kusukela ekuqaleni shuthi babangani. Icacile nje le. Ngoba ngangimtshela yonke into ama-relationship ami, friendships yonke into. No, ngicabanga ukuthi angisho ukuthi le nto ayishoyo uThandeka ukuthi kusukela ekuqaleni. Sure. Yes. Lento yobungani awihleli nawo amantombazane ayawodwa. Mangase kuthiwa uyaqoqa umuntu nje kuthiwa la kushow letha abantu besho ukuthi bazwane kanjani. Akekho umuntu wavukisa wathi ufuna uzwana noThandeka. Yabo. Ufuna ukuzwana noVulo. Yinto ezenzakalela yona ngokukhonektana kwenu ngokwemoya. Yabo into engishoyo. Ukukhonektha kwenu mhlawumbe kugcina sekukholela ekuthenini kuze ufike leso sigaba sengisho kowesilisa nowesifazane. Same as nowesifazane kuze niba abangani khona into eyenzakala nje nani ngayiplan mhlawumbe nihlanganise ekuseni nixoxe exchange ama numbers and then boom seniyazwana sithanda abangani into enjengaleyo but nawo umuntu osifazane kodwa fanele uhlezi ulindele ukuthi mina umuntu wesilisa yabo
mina umuntu wesilisa ekugcineni lo kufanele uhle ufake ikhanda lakho la kuzwaloku uzukhala usiya because omunye umuntu ukuthi uyamvezela ukuthi ekusekahle mina mfethu sengizizwe ngazi ukuthi kube sengazi ukuthi ususho inkembi yabo kanti sonke lesikhathi nesikhuluma siphila ucabanga ukuthi ngeke ngigcineni ngiyaconnecta nawe manje umuntu mokamtshela izinto zakhe personal iqala la connection so sizakuyona ke leyo ndaba nkabi okusho ukuthi ke umfo mebona intombi kubaleke ungathi kubaleke ngakanani ukuthi mayibona intombi umfo asheshe ayisho into ezenze ngayo ukuthi lalela ke mina ntombi into engizelela u1 no2 no3 kubalekile mfethu yeah noma nakho ukuthi mhlambe uqale usaqala ukubona umuntu wesimame uyiveze ukuthi 90 ngiyifunayo noma 90 ngizengayo kwesinye isikhathi ke kufike number 80s yabona phela enjengani ndaba ukuthi uthobe umuntu wesimame ngempela akakwazi and uzongifika nesigaxa sendawo inkosazana yazi ngiyazizwa nje ngawe ngiyakuzwa nje usugijima hawu ukuthi uqala ukungibona sengigijima mahashi nje enhlizweni yakho manje abantu uqala nokungibona mhlambe kwesinye isikhathi angisho ukuthi ngithi mhlambe ukuthi usondele kuyena umkhombise ukuthi ubani umkhombise ezinye inhlangothi zakho ukubeka emathubeni ukuthi akwazi naye kangconywana ukuthi okay because iqiniso lihle ukuthi akujwayelekile ukuthi umuntu uthanda ukuthi umbona ubumthanda uthando developer ngendlela ngesikhathi indlela yokuqhubeka ngiyadevelopa ukuya nje umuntu ngokumbuka ukuthi hayi uclean muhle uyayithanda ukukhuluma kamnandi yabo I think I can work with that yabo usho njalo and then uyithola ubona hayi nalo uthando seliyahlangana manje sokuthanda isikhathi esiningi kubanjalo nje yabo so into engishoyo ukuthi kufika nalezo ingqinamba ukuthi uthi ufika ube usuyagadla kwenkani yabo kanti kufanele uyidle isatshanyana kwesinye isikhathi kanti kodwa futhi nakho lokho kufanele umuntu umnikeze ama ideas noma imbono yokuthi ngiyafuna but ungamcaciseli ungathatha isikhathi eside yes afunde kodwa naye phela naye fanele afunde mobheka nomuntu ohlakaniphile nawe uyabona ukuthi hayi lo mfana uyangifuna naye mhlawumbe ugcina seyiprepare ukuthi hayi lo makathi ngiyangena I'm in uthandeka njengomuntu osimame ungathi mhlambe inkabi masayidle sasatshanyana ke kuzothatha isikhathi esingakanani akuthatha isikhathi esingakanani ukuthi ilisho lelo phuzu lelo libalekile esikhuluma ngalo ukuthi kahle mina ntombi into engizelela akusekuthi ngibobunganaka yabona lokho kahle ngenzela ukuthi sibe nobudlelwano obungaphezulu lapho ngingasho ukuthi ingathatha isikhathi eside kakhulu ngoba phela nami ngizoze ngiyifake kulento ethi friend zone nje yazi kusazoya lapho futhi ngizoze yabo kumele as much as kumele ukhombise indlela owenza ngayo ake sithi mhlambe usuyazi ukuthi esontweni sengumuntu othanda izinto ezikanjani sure sengithanda imbali ukuthi ngithanda imbali esontweni ezina week yes okay ngithanda imbali ngithanda ukuya out ngithanda like usungibonile ukuthi okay kahle kahle lo muntu osifazane umuntu kanje angingakuthatha inyanga yonke ukuthi ungibone ukuthi yabo manje uzothatha inyanga yonke mhlawumbe bengi interested even nami kulolo sonto lelo usayiveza ukuthi yabo ukanjani nami ngize ngibuka ukuthi hayibo hayi cha ungithanda ngempela lo mfana yabo ngize ngilungiselele nami ukuthi hayi beke wathi nje hayi cha sengiyavuma siyaya kule date but mozothatha inyanga mhlawumbe nami sengiyabanda sengiyaxoda sengibhore ngisho ukubhore kahle uzothi mhlawumbe masuyifake inkulumo angisekho kwayilapho yabo sengiyakuphebeza futhi nakhona ukuphebeza kwami kube sengathi ngiyakweyisa nawe uyitshela ukuthi mhlawumbe bengikudonsela nganeno ngizamile ukudonsela nganeno kodwa kwadla ukuthi kuwena umfula ugcwele uhluleke ukuwela manje usuwenza iphutha lami ukuthi awukhonanga ukuwela isikhathi sisakhona uze nganeno kumina awukadlanga ithuba lisefeko uthatha isikhathi asikhulume ngale ndaba ye friend zone okay uthi uyavumelana nale lapho le friend zone ake sikhuluma ngayo friend zone ukuthi umuntu ungena kanjani kwi friend zone because iyona ngicabanga ukuthi iyona eholele kutheni umuntu azagcine male-bestie yabo umuntu ungena kanjani lapho kwi friend zone ukuthi ukujwayelana nje kodwa njengoba eshile manje ingakuthi ukuthi bese kwathatha isikhathi eside siye sengekusalula ngoba futhi kubalekile ukuthi kumuntu wesilisa ungashare yonke into yeah yabo once waqala ke
wakhuluma nje yonke into naye Yeah. ayi ngeke isaba khona i-relationship ezokwenzeka Kahle kahle once ngoba uzoyisebenzisa leyo nto against wena usuke i-relationship. And futhi ukumfriendzona it's not like ngithi sizoba bangani. Kungenzeka ngithi azondani. Mehlangana sizobingelelana angikuzondi kodwa hayi ukuthi sibabangani siyaqhubeka siyachatha. Ngingablocker. Oh. Hey. Futhi nje Like nje angisupport indaba yokuthi uqale uzenze umngane womuntu before ufuna ukuba ku-relationship naye ubike nje udaba lakho. Isatshanyana phela fanele udlisatshanyana. Bathi ungathathi isikhathi eside. Yeah, I think Yeah, ungathathi isikhathi eside. Ngathi isikhathi esifishane ungakwenza lokho ukhuluma ngesonto, right? Futhi nakhona ngaba ngisho 2 days. Nje. Awu. Ngaba ngisho 2 days. Ungaba 2 days. Ukufunda umuntu osifazane akukho nzima bakwethu. 2 days. Yabo umuntu osifazane uyayiveza kuwena ngehour ukuthi umuntu kanjani. Yeah. And Futhi if kulula mhlambe ukubona ukuthi umuntu wesifazane ukuwena noma akekho yini. Kulula kapi. Yabo i-message yakho mayiphendula within an hour. Within seconds. Usuke ekuthanda umuntu. Like I reply fast umbone Yeah. sepost angisikuyasho ukuthi mosanda kuthola inamba entsha sibona ngezithombe zakhe endala Oh. siloke zizulazula Yebo. hey kusuke Kulula kukhomba nje kusuke ngifuna ukubona. ukuthi ubone nanami ungibone kuma Nje. status ukuthi hayibo Imali. yabo Mana shuthi mangithola inamba yentombi namhlanje mangiyisave lo Yeah. number leyo ngibhalela umyalezo intombi mhlambe ku WhatsApp bese iyayisave inombolo yami bese nje ngibona izithombe nje Yebo. ishaya Impawu lezo Lokuphendula zokuthi fast. impawu lezo and umuntu uzophendula fast ngendlela nawo Within 2 ongayazi seconds. so angingamele ukuze ukuthatha isikhathi eside ukuthi uzukubone lokho so udaba osukuze ngalo sheshe ulisho ngoba thina sabantu besifazane inkinga yathi siyashesha ukubhoreka ake ngisho mina iside lami ngiyashesha ukucikeka into meyingacacanga kahle yabo and futhi ngiyayikhombisa ukuthi kahle kahle lento leyo ngenzela yona ayicacile ngisheshe ngiphume kuwena hayi futhi ukuthi ngiphuma kabi cha angikuzondi kodwa nje ngiyaphuma nje ukuthi sengiphumile. So Nkabi mawukuthi ke inkabi seyitsheliwe ukuthi cha ngeke sikwazi ukuthi sibe ngaphezulu kwabangani njengamanje ngesilungu kuthiwa I only see you as a friend yabona ngoba inkabi sethu kuyathatha isikhathi eside mawukuthi inkabi sayitsheliwe ukuthi izogcina njengomngane ngabe inkabi kumele iqhubeke yini izwana nalomuntu noma inkabi sekumele ithathe i-attention yayo iyoyibeka kwenye indawo. Nkabi yabona nje leyo yipani lelo ukuthi ayisiyo as a friend. Kodwa ngoba ukukhonzile akafuna ukulimaza imizwa yakho. Isesho njalo ukuthi ayisiyo as a friend kodwa ngaphansi kwalo mugqa leyo yipani nje leyo. Angikufuni. Yeah, so angikufuni noma angeke sikwazi ukabili ukuthi angikufuni noma angeke sikwazi ngezathu ezithize. Yeah. So mawuyinkabi evuthiwe uyakwazi ukufunda kwezakho. Yabo usuyayithatha lokhu inqola yakho uyibhekisa kwenye indawo la ungeke ubonakale khona yenza umngane ngoba akusinto oyifunayo leyo ngiyacabanga ukuthi ubungafuni umngane naba bangani ubuwenza lento obuyenza ngoba usufuna into oyifunayo uma ungasayitholi uma nihlalele impo yabo mina nje personal ngisho ngenamba yakho Moses Frank usigaba izinamba yakho angifuni ulimaza imizwa yami Yo. angifuni ngiyazi ukuthi mhlawumbe umuntu uzothi hayi mhlawumbe ngithothi no angifuni ulimaza imizwa yami kodwa mina sengidevelop ama feelings for wena and then ngizolo nginenamba yakho ngiyakubuka uyaposta uyapaproka nomjida wakho wepholo yayibona sengigcina sengikhuluma kabi ngawe kubantu so kungcono ukuthi nje ngivele ngiyize distance nami okay you see me as a friend all right kulungile ngahlonipha inqumo sakho isinqumo somfana esihloniphe yabo ungaqindi mayisho njalo okay akahlonipha inqumo sakho but wazi ukuthi bengizizwa kanje ngoba but if kanjalo it's fine And mancane amadoda enza kanjalo. thathi lokhu uzana yakho ibhekisa someone Abanye bayaqhubeka baloke bekuzama mhlawumbe umuntu uzolinda kuphela inyanga ayije ukuthi umqondo wakho usushintshile. One thing about umuntu wesifazane into ekumele bayazi ukuthi yabo once ngasho ukuthi angiziboni njola nawe which means angiziboni at all even after 2 years angiziboni. hayi mama noma senginemoto senginepholo noma Serious. Yabo mina ukhona umuntu osewangishela 3 years old. 3 years. Hey. Bayangenza lo. Ngavula ke
Yes. ngitshela ukuthi mhlambe Ima. ngizoyincenga imizwa yami ukuthi Okay, wavuma hayi ngoba umthanda ngoba yeah. wawetshe ukuthi imizwa yakhe izoyincenga. ya hayi akuzange Wayisola. angazi isola kuphela ngisho isonto ngamtshela ukuthi hayi Mina angisuke Akhamba ngafuni kahle. ngisho ukuzama ke. Mama, ushela intombi ngapi njengomjida ngaba sikhuluma njengamajida Yeah. ngishela intombi 3 years. Iyangiqoma le ntombi after 3 years. Masothandana le ntombi akupheli ngisho iviki sithandana. Khona uthithizayo phakathi kwenu. Khona ingqola. Kodwa ngavuthwanga la. ayikazama Kodwa ngavuthwanga. ngazama Kodwa lento esho uthandeka ukuthi khona bacina yes kuyenzeka. Yeah. Kuyenzeka ukuthi umuntu akushaya ngepandi uyinkaba uhlehla ukoko umoya. Kodwa ke ngithi mina einkabini mose usubuya awubuye umuntu ongasafani nomuntu ebeka uyena emva kwenyanga insuku eziwu-30 edlulile. Sure. Awumnikeze enye image yakho mhlawumbe ngashintsha umqondo because uma ngizobuya ngifika ngiyimina kanje ngisafika naleyo energy same energy still kuyena umqondo wakho usabona mina vela ayikho into eshintshile. Mhlawumbe mangizofika ngisho mhlawumbe sufana ufika uhamba ngeyimoto mhlawumbe ushintshe i-approach yakho. Sure. Yabo mhlawumbe kungenzeka ukuba inawo indlela omu-approacha ngayo noma indlela obehave ngayo noma abantu besifazane bebuza into eyiningi umuntu wesifazane ubuka ngisho i-imagine yakho ukuthi uzipresenta kanjani indlela yokugqoka indlela izinto enjengalezo. yazi uqinisile ngoba mhlawumbe Yes. kube wayeshintsha indlela Enza ngayo. enza ngayo mhlawumbe kwakuzoba ngcono ngoba nje hayi Because even ngisho nale imoto mhlawumbe uthola ukuthi uzongishela ungenayo usuyabuya usunayo. Wazi ngani ukuthi mhlawumbe vele kahle angibathandi vela beimoto. Mina ngibasaba kabi ka beimoto. Hayi kabi. Imoto nje angijoli nje nawe uhamba ngemoto. Thuthuka nginawe. Ukhuphuke ngikubone esicungeni nginawe. Ngazi ngani ukuthi imoto yakho uyithathe ngani. Mhlawumbe sothi sisahlele emotweni andizwe lifile bakwethu. Sothi sisahlele emotweni kuqhume wena sibhamu. Sengiyantshontsha sekwenzeka into eningi iyona into ehleli sekhanda lami leyo. Angikubone uqala impilo yakho ukhuzuka sihuzuke sobabili Yeah. until uzufike on top ngikubona ukuthi yazi naye ubhebe usebenzile. kodwa ke isikhathi esiningi ayisebenzi leyo nto ngake ngajola nomfana owayengasebenzi kwafana nokuthi kwakuyimina owenza yonke into esethola umsebenzi hayi But sometimes kuyenzeka yes uqinisile sometimes kuyenzeka abanye ukuthi kulunge sometimes kuyenzeka abanye ukuthi ingalungi. kodwa nje isikhathi esiningi ayabi Yes. Yabo lokho usukunenhlanhla ngempela uqinisile because omunye umuntu wesilisa mhlawumbe uzothola umsebenzi bese yakushiya. Omunye kodwa uzohlala. Phela sengifuna umuntu okulevel yami manje. Asibuye lapho kumele kube lokhuzana. Asekubuye kube into yangelinye ilanga. Into yangelinye ilanga, indaba yangelinye ilanga leyo. Akubi indaba yangelinye ilanga. So kahle sithi la uma umuntu angaba akushele kungalungi abe kwi friend zone and then from kwi friend zone if kwenzeka eshintsha indlela enza ngayo izinto noma indlela approacha ngayo kungenzeka kube khona ushintsho kodwa lelo shintsho lelo is not guaranteed. Yeah. Kodwa ke kuyenzeka ukuthi yize umjinda eselokhuzeni abe kwi friend zone kanjalo aqhubeke azame indlela njengoba kadusha bese into eloko imdonsela ukuthi azame indlela ukuthi kukhona lento ngathi bayamiyenga yabona meke wathi ukulokhuza uxegeza ilokhuzana ukupressa kwakhe kuba khona lento leyo abazomyenga ngayo ukuthi aphinde akhuphula amasokisi yabona ilokhu yenzeka kanjalo mhlambe intombi kwenziswa yini ukuthi noma sayithe ayimfuna umfo kodwa ke ilokhu yenza indlela ukuthi imiyenge alokho aqhubeke aloke ezama indlela angenzi kodwa amantombazana amaningi athi i-attention umuntu osilisa imnandi usuke enkabi eshela kamnandi ya ngisho kuthiwa ngabe ayikufuni leyo ntombazane isuke nje i-attention yakhe uya-enjoy ukuthi mnakile nje okay ushela kamnandi ngabe Shuthi inkabi inamagama amnandi. ukuthi inkabi isakwazi sangipheka esangipheka ezizala ubaba sake sathi kimi intombi ingenzeka ingaqomi kodwa iqhubeke ikhulume nawe
hayi ngoba ukuthi kanjani izoqoma cha ingoba uyishela kamnandi nje yabona iyazi ukuthi mhlambe ikhuluma nabafana abathathu lo uqala yisoka leli lo wesibili kungenzeka nje mhlawumbe isoka mawuthi liyaphazama endleleni bese kuchazukela kulomfo bese kuba khona lo wesithathu noma laba abanye abazolandela emva kwalawo ukuthi lazo izinkabi nje ezishela kamnandi iyazi nje ukuthi manginosuku olumbi ngizothi mangikhuluma nomfowagasa angethi yabona inyama nkabi khona esepanini khona esefrijini khona esebhusha shuthi benza kanjani kodwa mina into engabatshela yona nje amantombazane ukuthi into nje lekufanele beyazi mhlawumbe ngehlise lithini ngiyazi ngehlise lithini kodwa abona umfana mangishela isikhathi eside kufanele wazi ukuthi mayizobuya khona la uzomdedelela khona usuke ngasazile ngalento abezenga eqaleni ngempela usezokunikeza ingane bese iyahamba aphuma kuwena ngoba usumfuzisile ngikhuluma ngevara sure ngikhuluma ngevara kunomuntu okumgijimela mfethu uthola ukuthi ngempela la uyazizwa ukuthi hayi lo muntu mfethu singaphusha naye kodwa akudlalise mfethu i-hard to get mfethu isikhathi eside and then ekamani kwesikhathi akudedelele ubone ukuthi hayi lo angisekho kuyena kahle sengiyaya asikhulumeke inkabi lapha Thandeka asikhuluma Thandeka la ngokuthi ke nali ke isonto lelisike sakhuluma ngalo ukuthi uthatha isikhathi eside ukuthi ayishe alibeke udaba lakhe asikhuluma ke ngokuthi adonsise bese sikhuluma ngokuthi ke umuntu osimame adlale lento esithi i-hard to get la sendakhuluma ngayo le ndaba okay yenzeka kanjani le emaqinisweni njengoba ade sengishilo ukuthi angiyethi mina ngisheshe ngicacise nje kusasekuqaleni ukuthi angikuzwa because imizwa yami isuke ingekizishintshe mina ngayitshela ngisakhula into eyi1 ukuthi mengathi cha emfaneni ucha ngimile lapho awungishintshe imqondo ngisho ungahamba uye eDubai uphinde ubuye ngisame lapho yabo and lento le bayayenza emaqinisweni le ukuthi mhlawumbe umuntu umfana uzozama yabo ukuthi akhulume nomuntu wesifazane bese ashaya engathi akamfuni isikhathi esiningi abanye basuke befuna ukutesta uthando lwakhe ukuthi lungakanani sometimes kunzima ukukholwa umuntu wesilisa efike ethi ngiyakuthanda yabo abanye basuke beyitshela ukuthi if mhlawumbe ngithi ukuthi ake ngibone ukuthi uzogive up yini uzongiyekela yini abanye bakutesta kanjalo of which i-testing yabo i-wrong ngoba umuntu njengoba kade esho umfokalinde ukuthi if umuntu wesifazane umfuna ngaloso sikhathi mhlawumbe bese athatha isikhathi eside ukuthi akuvume mase ubuya again awusekho wena lapho yabo usuzo prove ipoint lokuthi ngimtholile and mase umtholile njengoba esho angakushiya ngisho nanginengane futhi uzongakholwa omunye azathi hayibo yazi ungishele almost 2 years wonke kodwa angikholwa namhlanje ukuthi ungishiyile ngoba akasekho lapho ekade ekhona 2 years back usemove on but ngeke azakhombise ngoba usejabulisa ukuthi how ngaze ngamthola mhlawumbe into ayifuna vele kwasekuqaleni i1 nani niyazi bakwethu mangiphindela kuleza story ke nkabi sokuthi ke kuyenzeka ukuthi abe nalaba abathathu noma ngaphezulu ukuthi lo yisoka ugadi maliqhuzuka lo bese kube lo oshela kamnandi uyabona kuyenzeka ukuthi uthole intombi ithini ithi mhlambe I'm going out with my male bestie yabo njengenkabi intombi eseyiqomile inkabi yasi yabe ithi isano male bestie mhlawumbe kumele uyithathe kanjani lo ndaba efeso kunezinto ongekwazi ukuthi uyilawule ngoba ziyimvelo noma siziwumkhuba nawo usungaphekwa amandla akho yabo izinto afanele ongakwazi ukuthi uyilawule iziningi izenzakala emhlabeni ngempela esingakwazi ukuyilawula kodwa sibese ngathi ngabe siyayilawula kodwa ke ngithi kuleyo sosimo esinjengalezo so sekulele kuyena umuntu obambisene naye kulobo budlelwane leyo ukuthi as much as unabo ke labangani bakho labo besilisa kodwa awungibone ukuthi ngikhona indoda yakho unginike leyo ndawo yami
angathi sihleli nawe uphilithetha no male-based ucaba like ebudlelwaneni ubudlelwane mfethu into ezayo ubusuku nemini iyakhiwa njalo futhi insuku zonke mfethu insuku idinga amandla futhi idinga isineke usuku nosuku uzama ukuthi ubudlelwane bakho bulast for usuku survive for usuku landela every day kanjani mfethu uvikela imizwa yethu sobabili uvikela inhliziyo zethu sobabili ngoba sibambene ngemoya so into engisho ukuthi umale-based maye khona kodwa ungangenzi mina ngize ngiyisona ukuthandana nawe ungangenzi mina ngize ngikhulumele uthando ukuthi akufunakala umuntu sengikhulumele uthando usungicela ngothando manje ngizokushiya manje sala no-male-based wakho akufanele ukuze kufike leso sigaba leso so into engicabanga ukuthi kufanele ukuthi uyiqaphele ngoba ngeke sithi bangakhona ngoba bakhona bakhona abafana nabo bagcwele yonke la yabo so into engeke ukwazi ukuthi lawo kodwa lo sobudlelwane naye akaqaphele ukuthi akaphazamisi ijeni yenu futhi uyakuhlonipha uyakubona akayazi indawo yakhe no-male-based ayazi indawo yakhe uma ukuthi u-male-based emsebenzini u-male-based okay mase sisendlini ngowami yabona into engishoyo so angingathi ngihleli nawe ubhizi nama-video call no-male-based ukuthi ngizizwa kanjani lento engishoyo ukuthi ebudlelwaneni kuvikelana nje iy'nhliziyo zethu nemoya yethu ngaso sonke isikhathi upartner wakho ngumlimazi naye ungalimazi okay nawe besuqomile okay seyiqomile insizwa bese ithi insizwa kuwe cha mina indaba yama-male-based angiyisebenzi uma uthandana nami u-male-based cha yabona noma umngani wesilisa cha anginayo into mina ezothi iyaphuma izwana nabafana iyaphuma lezinto esibiza ngama-date nolokhuzana nomngane womfana ayithathe iy'thombe nomngane womfana yabona nazo ilokhuzana abanye kubaye bacashe ngale ongikhulume nayo izolo nje uthe unayo i-male-based kodwa wasecasha ngokuthi mangihloniphisa ngabi ngizothi inkabi engagcwala kodwa yabona ohlazo ihlaza kabi yabona inkabi engagcwala kodwa yabona uthi unalo male-based lo uma ukuthi ke indoda umfowethu othandana naye usethi cha mina u-male-based cha uma uthandana nami ntombi cha ngeke kwenzeke lokho uyamiyeka yini u-male-based Abaqala nje angiyiboni ngithandana nomuntu ozongitshela ukuthi shiya abangani abawokuthi kodwa mengabe ngificwa leso simo angeke kodwa phela nginganciphisa indlela yokwenza mhlawumbe ukuthi umuntu uma-based wami umuntu enjalo ukhuluma naye njalo ngizonciphisa nje khona ngoba ngihlonipha umuntu wami uma ukuthi-ke intombi ithandeka ithi iyatshela ukuthi cha uma uthandana nami indaba yama-male-based cha iqhubeke nawo u-male-based lo ngabe isuke ikhona ngempela yini likhona ngempela nenhliziyweni yakho uthando lalowo mfo ethandana ngaleso sikhathi ngingasho ukuthi ethandweni angithi khona lento ekuthiwa ucompromise kumele sizwane ngokomoya ngoba nami ngeke ngize ngithande uma ungafika kumina ngithi mhlawumbe ake sithi uzothi uno-female based bani angazi ubizwa ngani but yes so uzofika ukuthi unomuntu wesifazane ozwana naye ngale ndlela leyo ukuthi niyakhiphana ninjani yabo niyachetha nishare ama-meme niyahleka yonke lento le kubhlungu kumina so lento le kumele ngiyithathe ngiyijikise ngiyizise ngakumina ngiyizwe ukuthi le engiyenzayo wena mase kuthiwa uyayenza umuntu wesilisa ngizofila kanjani yabo so ingakho ngingakade ngisho kasekuqaleni ukuthi mina lento leyo kuba no-male-based if umuntu wami engathi uyasho ukuthi ake sithi senginaye ku-male-based yabo useyafika umuntu wami uthi yazi angithandi ukuthi ube uzwane nomuntu wesilisa ngiyamthanda ngithi umuntu wami ngiyamkhatha off lona ngizomtshela kahle completely off ngizomtshela kahle ngithi lalela hayi uthanda uthando hayi yabo uthando kumele hleli lihamba phambili umuntu wakho as much as it's not like ngingasho ukuthi uyacontrol usuke engacontrol lo muntu ukuthi kubhlungu ngaphakathi kuyena because mengathiwa lento le uyayijika uba naye nomuntu esifazana azwana naye ikeyenzeka futhi lento le ngikhuluma ngayo useba naye umuntu esifazana azwana naye ba close naye akubi mnandi akubi mnandi futhi at all
So the moment esho ukuthi angifuni uzwane nabantu besilisa engalendlela leyo ukuthi not phela ukuthi ungabakhulumisi and stuff yabo, but ungabi ususondelana naye kancane kancane ehleli ubhizi yabo, uloko busy uthi hayibo ulindo baby yazi namhlanje kancane uzudideke egameni lakhe usuzu nikhuluma ka u5 osukwini ngolindo ulindo nayi kancane nange lokho vele nange lokho vele yabo njengami ngumuntu wesilisa abantu besilisa banesikhwele bakwethu ngisho abanye befihla lokho kodwa banaso isikhwele and umuntu wakho if ekuthanda nithandana ngempela kunezinto ekusuke kumele uziyeke for the sake of uthando lweni. So uyalifaza lapho likamfowami ngade ukuthi uthando into yakhe wanjoko zonke usuku nosuku siyazama kuphela usuku sathanda Kucaca ukuthi phela u3 years lusavutha engathi ungishela izolo engathi siqala ukujola izolo yabo izinto ezikanjalo zenziwa yini ukulalelana ukuhloniphana ukuzwana mengekho lokho hayi ke ashamadama namanzi Nkabi nangoku umuntu osimame male-bestie cha inkabi seyihlakaza leyo ndaba inkabi kumele ibe no female bestie yona yini umsebenzi wa female bestie inkabi mayithi yona ino female bestie kahle nje mfowethu umuntu uyayibuka into egqamile male-bestie ngoba bona labesifazane baya friends wona kuthina seyinkabi singakhelele ngoba senze into eyodwa thina kuthiwa hit the target. We hit the target. Yes uyabona nje kunamagama ubona ukuthi leli gama laqhamuka ngohlangothi oluthize kahle seliyasebenza phela ngoba kodwa nje laqhamuka ngohlangothi oluthize liqhamuka ngoba ibona labo ukuthi lokuthiwa basimale best and inkabi ifikize ngezathu ezithize lo muntu afika kumale best ngalendlela yabona into engisho so into ngizama ukisho ukuthi thina siyinkabi sure ayasinawo female best yelabo lelo so umuntu uzothi hawu ngoba isikushuthi ufemale nomale nje cha umale best female best hayi ma ukho umuntu ngizona naye ngasohlangothi indama nkabi hayi target le simple as that lento ngichaza ngiyazi ukuthi izoba complex omunye umuntu ngafika isikhathi mangathi ngiyachaza kodwa i-male based igama eqhamuka sohlangothi abantu besimame sure yebo thina female based now is a target yilokho nje ngapha cha siyazinunye amakhanda zero ngisivalela isiqephu sanamhlanje besikhuluma ke ngo-male bestie namhlanje ukuthi yindaba lelo gama libuke ngathi aninambitheki kahle emphakathini kakhulukazi emajiteni chilling with the Zulu man ku Instagram, chilling with the Zulu man la ku YouTube, chilling with the Zulu man ku TikTok. Like, subscribe and hit the notification button. Igama ukhohlwa mfazi osiwadelela indada maduba ishiye umkhonto okwazi amaZulu. Don't forget to comment. Yeah, chilling with the Zulu man.